Ngihlanganisa namakhanda nginibhanqa ney'nkondlo ngithe bathe ngiyanibheka lana ngibonisa unkondlo ngankondlo wangigoba ukhondo. Le nkondlo ngizogoba amashingi mina ngedwa lana ingoba amashingi ade nje sebehaye inkondlwane. Ngenkandla ngizonithumela niniva no never yimini nasoze nangikhona sidalo ngoba ngikhona ngikhona. Wathi umfana omncane njalo lo mfana eqimba mesale izinkondlo zakhe nokubona lo mfula ngaphesheya yashlaga asho abantu umuntu ethoshova amalala sigibeni nje manje shisami kanti njalo molethi thina ngenkondlo sayashova amalala halala lapha ibhara sekhe ZNMC ngisecikweni inkonzo zakhe zifise kuseni emhleni futhi lenkondlo lomfana mina jikilanga vala umnyango sengifuna ukubhala hit ngisho bala ebucweni ngibhayizela abafana abancane nje ontanga kudala bangizani thina ke sakhula omama bekenokuzivalela izintombi beyifundisa beyikhulisa beyibiza amakhosazana ubaba wangangethu untombi isekepha ngethi indodana kayise wangihlalisa phansi wangidodisa emadoda nginsizwa mina umnsizwa ngikuthenganga ngingazalwanga nabo njengalaba bafanyana amagalelo ami lawa insizwa nensizwa hayi mina osibalwayo ngifuna ukukhetha ontanga ngizibulo elazalwa kamuva sebabelane ngalo lonke ilifa abafowethu ngudlela zakhe zonke uziqala phansi ngenkanyama igama uZindlovukazi kalekweni kuseyimini iqolo ngikhothi emhlanje noma ngibona ngishuthi ngishithele nabanye Jesus majabeni nawo namahlonga laphela Isho bala ntombi amashingi mina yengoma amashingi ade ngizonayo kodwa ngazi sebenza kanti uzodlala ngijabula ngisho umuhlanya mama ngithi umabelana nje ngipito ithatha lezo ngosabo uzobona abafuna abacimba bese yasuka ukukhuluma sanibonana lona ke othandelwa imali ngesandla sami ngifakele ejele mina ngisafuna ukuya emathandeni isikhodlwane lezi azikho ngayemsiko othanda odemi yembalo wami njina kungikhumbuza ngapho inhliziyo nginathafa khuluma ngize nothando kanti nomsizane ninikazi ngisho ngoba ngithande le ngane umama ngikhuluma iqiniso ngifuna isifuna ngifuna baba lama ngazi kwenzakalana uthando mina ngithumela mina namsendela anyane ezolozi ngibole nje lenzi ngikhumbuza ngithande kanjani ngoba imizwa nje inakho ngibheka ujilika jela uthando lothando komunye ngakaphela thomunye bale nkonzo ebuhlunzini ekufeni kwenyama isaba nokubheka uthi into wesifazane lama ngibheke emehlweni wasi wakhiwa kabi uthi ufanele nseno baba kamfana uhamba nenhliziyo ngasala ngibisa amathamba ubafana makwenzeka ntoyitshela imizimba yethiyabiza imali bethu so lokhu utata mhlongela ntwale emantilana into kanje ngomathatha shoti ngizothanda abathi bathi omunye nkosi yami mina ngifengiphi uthi mawenzeka ngizokwenzela imizekelo okuphilayo mina ke noma sekuzwa kwamathani ngithi ngiphila uthi inhliziyo yami siyamthola noma ngaye lokho lomfana ngazi noma imini osanda ngendlela oromo ukhaya ngithanda abantu abarongo kube kuyini kungayenza umuntu ongazazi ukuthi ufunani ngoba esethe uyajika la wangezanga hlule uthanda umunye umuntu ngaphandle kwakho ngikhumbula abancwadi anembezombhalele uhlobe ngamagama emnandi amagama othoze ngawangeze ngakholwa ukuthi ngothanda namhlanje isiphethe isandla sokuthi kuyenzeka abantu abami kuyenzeka kwesilisele ngisamagama odinga izibinga ngisoshala kuloba kade khala kakhulu embalweni wathi omunye nami ngifada ngesikhathi bengidlalela iginga nasikhala incenzezi nami ngikhumbula ngingcome emncaneni bami ibiza ngesona ngangibuza namhlanje singibona ngamehlo ngibona amanyala abantu abangokuhamba ngesifana phambili abantu kumbula ngingcome emncaneni bami ibiza ngesona namhlanje so abami ungijikele ngamanyala ngabona ngamehlo abantu abangokuhamba nabafana phambili abantu sesikude kakhulu ke lomhlaba ushintsha yonke into kwaze washintsha ngisho izabo ukuthi okudla ukuhamba ngaphana odadewethu basibhinqela basibhanqe ngabantu nalona wafa nomjoli engalibesi kakhulu ngasibizisa mfundo kanti uma singamthola ngeke aze asifise indaba khuluma khona kunini manje nanti awangase singosholela sinamatsiko ngizongena ngesandla ngizafuna ukuba umkhonto ntataflong omthatha mhlongo nothopho ngombe konje kuthela namuntu nathi bathini bani ngasasithini ngisho ngoba umnyama la nithina amasicikije nengahloniphekile ukho sikhala ngakho sikhalela ngokuphumelela ngisho bonke abantu abahaya basaba namaqiniso abhalayo njalo inkonzo bayazigibela isitebe bathola ithuba lokukhamba abaningi thina mina nkonzo nathi bathini bani ngasasithini beyisathi hayi inkonzo kwasukumuntu esifazane ubese uzofakaza le ndaba nesikonzi kanti inkonzo ihlasa phansi yathi abantu besifazane sakhuluma indaba esilahle ngizimisela kancane kanye siyakhulu sikabela nazo ngithula nazo besho noma sephuma nomusholo la la ngiyafana semanisuka lapho nakasindele esithanda ngayo thina nje esithanda ngayo ibhola mabhani nalezi nkulu zamhlanje ngiyanazi ngikwenze kanjani Kaya sinaye ngomsane ngezivunyelo lokubhala noma ngayenza lethi ubhala ngalezi zinto zezincane ungconeke wena
Khala ngokuthi wakwakho sisizwe ubhanga lezi. Lo akwami ubhanga nogesi manje ngiyababheka mina usitaba mbonke bahle nabo. Wathi omunye ingimajali ngibhala lezi inkondelo elisibhala manje ngifuna nihambe emboni ngibuyele ephepheni obhala lezi inkondelo elisibhala manje ngisafuna ukucabanga ngothando. Manje noma ngeke ngathi ngiyacabanga uthando ngiyayibona kancane ngihamba nami. Ifuna ukungilalisa embhedeni wephansi. Kuthi ingimajali ngifuna usitshelela umdali. Nimtshela umdali makwazi ukushintsha amanzi wenziwa wayini. Simeshintshe nazi inyembe zethiziyo kulo uthando. Ufuna ezenze iphakathi nephansi ngoba mina ngisafuna.